Ngithembisa unkosikazi wami ukuthi ngizokwenza izinto zibe simple. Akunendlela elula kakhulu ukwenza lokho, boss. Cha, simple ngokusemthethweni. Angifuni umsindo this time, Mandlakhe. Uyazi, mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthi simyeke lo detective. Usuffocate ngathi uthola indlela yokumfaka isigqoko. Yini manje? Okukhulu ukuyithoba nenhlonipho, bhoza yami. Angisayithandi lento engiyizwayo manje. UNdlovu ukudelelile, wakudouble cross. Giqiqi, usegijimisana naleli phoyisakazi leli lifuna ukuginqa phansi. Awungitsheleke. Kwazi bani ukuthi ulitshelani leli phoyisa? Kwazi bani ukuthi baphezu kwani bebobabili? Hayi, ngiyakuzwa, qhubeka. Ungamvumeli uNdlovu azenzele nje. Kungekudala lo muntu lo beyisitha sakho. Manje usephethe impilo yakho ngesandla. Khohlwa iphoyisa. Usuffocate waziqinisa. So wena ubucabanga ukuthi senze njani? Ah, lula kakhulu, bhoza yami. Lula nje. Asimqashuli usuffocate Ndlovu.